Amen. The reason why you were born, why you were created, you are created for God's kingdom. So unfortunately, everyone start to establish his own small kingdom. Everyone in the about him or her. Ingabi ngoNkulunkulu. uNkulunkulu yakakha le. Wathi wena wenza ngomfanekiso wakhe, ukwenza ngomfuziselo wakhe. Ngoba wayekwenza ngomfuziselo nomfanekiso wakhe, ngoba indaba is about him, not about you. Why is it? I will create you with your own image. Kuboyela icabani naye. Kodwa ukwenza ngomfanekiso wakhe nangomfuziselo wakhe because ucabanga ngombuso wakhe uthi wena uzokwenza ukuthi la emhlabeni ukwazi ukuthi umaintain umbuso kaNkulunkulu uexiste udla imibuso. Amen. Ingabe iBhayibheli lithi Amahubo 115 verse 16 izulu lizulu kaJehova kodwa umhlaba wawunika abantwana babantu. Hallelujah. Hallelujah. Na bazalwane into inkinga yile la emhlabeni there are two kingdoms. La emhlabeni there are two kingdoms. Is the kingdom of God, either is the kingdom of Satan. There is no other kingdom. I always start to. I always start seeing it. Only two kingdoms. The kingdom of God, like is represented by Upila. Is represented by life. That's why I have to come up. Life and death. Yes, life and death. Life represents the kingdom of God. Death represents the kingdom of Satan. There are two kingdoms. Yes. But because Satan, there are so many izinto ezenzakalayo ezikhona emhlabeni ezisestablishiwe ezisiqaliwe zenziwa ezirepresenta umbuso kaSathane. But uNkulunkulu awupresenta izinto eziningi. Umbuso kaNkulunkulu munye kuphela nendlela yawo iyodwa kuphela. Kodwa umbuso kaSathane unendlela eziningi. Hallelujah. Amen. Amen. Konke kunye khona emhlabeni okungekho in line, okungahambisani nezwi kaNkulunkulu. Konke kunye okwenziwayo noma kungenamandla, noma kungenamandla kangakanani, kuvusa abafileyo, kwenze imangaliso, kwenze ini, kodwa uma kungakho in line nezwi kaNkulunkulu kungukaSathane. That's right. In other words, whatever you do, le nto yenzayo mayingekho eyimisweni zezwi kaNkulunkulu awukwazi ukuthi you are for another kingdom, not for the kingdom of God. Because sometimes people have this tendency to judge the kingdom with its power. They judge the kingdom with its power. If unjalo ufuna ukujudge izinto ngamandla azo, I want to tell you, umbuso kaSathane has got many things ezimangalisayo. Ongalandela kalula if udepende amandla nombuso phela uthandakakani. Lefane ngibalansise. Amen. Amen. Fane ngibalansise. Uma ngabe
alandelayo makhulu kodwa aphambana nezwi, aphambana nentando kaNkulunkulu. Lalela kutshela akusiwo kaNkulunkulu lo mbuso. Noma ungakufaka engcebeni engakanani, noma ungakunika udumo olungakanani, noma ungahamba uqeda umhlaba wonke wasiwa ubatshazwe, but you are for another kingdom. There are two kingdoms. Lalela basibona ngitshela zimbili indlela. Ayikho esithathu. Enye iyakufela, enye iyakuphila. Zimbili indlela. Enye ezulwini, enye esihogweni. Like it or not. Amen. Boom. Amen. Ayikho esithathu. Khona abantu abalungile ngemvelo. Abaqali umuntu abadli zona benza nix, but they deserve hell. They deserve hell. Because abalanga bawuzwe umyalezo obamemele embusweni kaNkulunkulu. Noma bewuzwa umyalezo obamemele embusweni kaNkulunkulu, bawushaya indiva abangawunaka amembazalwane. So nemsebenzi yakhe yonke mkhulu ebatshazwayo engenabubi phakathi kuyo, you deserve hell. Because iqiniso lithi all have sinned. They are running short of the glory of God. Uzalwa uyisono, uzalwa umoni. Lalela ngitshela bazalwane, akuthatha umuntu umuhle kangakanani, but noma umubi nobuhle bakho kuNkulunkulu if ungamazi uJesu. If ungamazi ubani? Jesu. Umuhle isihoko. Amen. This gospel of kingdom shall be preached to all nations, and kuba kufika ukuphela. Amen. And kuba kufika kwenzenjani? Ungacabanga wena masese nombuso kaSathane, umbuso kaSathane njengamanje umbuso kaSathane yiwo velele. Njengamanje umbuso kaSathane yiwo namandla. Njengamanje umbuso kaSathane yiwo opreachwa more than umbuso kaNkulunkulu. Amen. Wena wazi ucabanga ukuthi ivangeli lishukela kangaka, likhona ema-radiyweni, likhona ema-TV, likhona kuphi, but isimo sisitshela ukuthi alikashunyayelwa. Amen. Ngoba umbuso odlondlobele ukaSathane. Amen. So ngithengini imibuso mbili. But umehluko kaNkulunkulu umbuso kaNkulunkulu indlela yawo yinye. Umbuso kaSathane noma umunye nawo, kodwa indlela zawo ziningi. Sibababhili abantu. Lemikhuba egilwe emakhaya, lezinto ezenziwa emakhaya, nokhonzo owenziwa emakhaya, okhonzo abafileyo, okhonzo yonke lento sisebenzela umbuso kaSathane. There is no different. Awukho umehluko phakathi komuntu okhonza abaphansi, okhonza abafile, okhonza imoya semathuneni, nomuntu ohamba yophala enyangeni. Basebenzela same kingdom. Hallelujah. That's right. Hey. Basebenzela same kingdom. There are many other ways. There are people abaphila ngamandla oteknoloji. Those people abaphila ngamandla oteknoloji, lo mbuso usebenzela umbuso kaSathane. There are people abaphila ngamandla enyo, labo bantu basebenzela umbuso kaSathane, because umbuso kaSathane una many ways. Ozenza uze wena u-attracted, at least ukhethe ube khona lo phila ongakhona, ngoba ucabanga ukuthi kuyaphumelelisa. That is the way to hell. Mayibonge igama likaJesu. Yabona kube kuthiwa brother, ngisho ngishaya kanje.
Ngiyashaya ngiyizwa ngiyabetha phela manje. Ngiyashaya impela. Amen. But this is an introduction, eh? This is an introduction. Kunojuice walento ezala. Amen. You see uNkulunkulu mayithi kuJeremiya ungakwazi useyifuna ngakwazi ngakhetha. Ngakho ngibeka umprofeti. Wathi uzohamba usiphule uapprove awuzosiphula akusifunde masinya lelo verse. Masinya Jeremiya chapter 1. Njengoba sisiphula lezinto abantu abasinze kuzo. Njengoba lezi siyasiphula. Ene siyasiphula shole. My God. Njengoba sisiphula because asikwazi ukutshala emagadini. Asikwazi ukutshala okhuleni. Bale sitshela ukuthi sikulungisele ukuthi basotshala izwi kwazi ukuthi aphume emagadini phume ehlathini. Ashukuhlabelelo seyiyo. Phuma emahlathini. No hiwazi ngoya phuma emahlathini no hiwazi. Lala kutshela kusho mina. Bonke labantu abakhonza kunye ngaphandle kaJesu akunandaba akuMahumeda akuHindu ayida uShembe ayida Makhehla ayida noma yini noma bakhethwa noma ngabohlobo lwenkolo bonke basemahlathini. Hey. Funda masinya. Funda lamazwi nje lebengingafuna engikhulume ngawo. Jeremiya ngibekile ukuba usiphule wenze njalo. Jeremiya 1 verse 10. Verse 10, yes. Ngiyakubeka namuhla phezu kwezizwe naphezu kwemibuso. Ngibeka phezu kwezizwe ngibeka naphezu kwemibuso. Ngikhumbula ukuthi ngithe umbuso mbili. Usiphule nokudiliza. Ngibekela ukuthi usiphule udilize. Ukuchitha nokubhubhisa. Uphinde ubhubhise zonke lezi zinto ezibadestroya abantu kodwa eziyithemba labo kakhulu. Ukwakha nokutshala. Ekugcineni bese uyakha wenzenjani? Usadiliza sisazokwakha bese siyajala. Yona manje sisadiliza. Bese asikwazi ukwakhela ehlathini. Asikwazi ukwakhela emagadini. Asikwazi ukwakha sakhele kwesinye isekelo. Sizabhidliza isekelo ezamiswa abazali bakho ekhaya, ezamiswa okhokho bakho ekhaya. Bayimisa ngoba bengazi ngoba benamathembazo kulezo zinto. Kodwa uNkulunkulu uthe uqalekisiwe umuntu othemba lakhe libantu. Usisi umuntu othemba lakhe liJehova. Lesekelo wakhe kuso sibeke ubani? Sikhona nezwi likaNkulunkulu. Funa ningizwe kahle. Ninabogogo nabomkhulu enikhuluma erayidweni noma nidukisa abantu nibatshela abantu ukuthi fanele benze lokhu. Lalela ngitshela niyobhubha kanye nabo. Angithi ngisho ngabonga ubuya this thing iyahamba oluwo. Amen. Leti iyahamba bazoyithola la social media.